Asibingelele sikwamukele kule channel yethu. Sicela ukuqinisekisa ukuthi ucindezela-ke u-subscribe button ukuze uzoyithola ishisa iy'ndaba zoMkhonto weSizwe. Kusolakala abakagogo ngokususwa kwebhodi elikhulu lase-Greytown. Lapho-ke khona bekufake khona-ke ikhanda likababa-ke uMsholozi uNxamalala. Abahlala eduze nalo lela bhodi bathi bona nje baqinisekisa nje impela ukuthi ibona abakagogo abadumele ibhodi elikhulu ekade lilikhulu nje kunawo wonke e-K_Z_N elifakiwe-ke laphana-ke leMkhonto weSizwe. Eyi bafowethu, sicela ucindezele u-subscribe button ukuze uy'thole zonke iy'ndaba zoMkhonto weSizwe futhi uzithole zisashisa.